Kwasuka lo sijo sobona asha madamana amanzi Zulu omnyamodlela zimhlophe nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva uhlelo entertainment present batetele maskandi festival ozobubanjelwe eGoli kwantonga ziyaduma ngomhla ka13 July 2024 uzobubanjelwe eNewtown Business Park uzungabhutelwa kanti amathikithi generally izobe 150 anti amathikithi azobetholakala iTicket Pro Spa Podnet uzungabhutelwa zingwazi zomculo ezobe khona intaba yaseDubai iDukamelisha Khuzani Gagajeni Chiva Simnike inkosi yamaqokama Thuma kahle Msukulu Njoko DST isilo somaskandi Menzi Limit kanye nabanye abaningi thina maphinga asiphela amandla kanti thina maphinga asiphela umoya sijozobona yashingo Kadamani nawe yazozakalela da Angisuye umdoro mentiki nanginawe yazozakalela da Angisuye umdoro mentiki nanginawe yazozakalela da Inkulu indaba seGoli. Kuyindaba inkulu indaba. Uthini nje ke kubalaleli basemakhaya ababukelayo ukuthi ngempela nomcaco lento ahlale yisho ngempela ngempela yiyo yini. Ayiyona abantu nje ngathi abaphelele bonke nge-13 July baphume bonke emahostela wonke belapha eNewtown eparking namusho indawo separking eparking lapha igama lendaba fethu iseNewtown Princess. Ingisi lesindawo singqakayo lesingisi fencing ngathi mashallah ENewtown Princess. Futhi emakhaya nibilela ukubo kwamanyathi ekhaya kusenqothu intokazi yahamba namhlanje izozisho ukuthi ngubani nokwabani intokazi sawubona intokazi emhlophe ihlelisa abantu izolwandle yaphila Ngiyaphila ubani okunayo ukhuluma nomgcaco wamanqele kwaNongoma waDabazi. Okay nomgcaco inkulu indaba seGoli. Inkulu indaba. Uthini nje ke kubalaleli basemakhaya ababukelayo ukuthi ngempela nomcaco lento ahlale yisho ngempela ngempela yiyo yini. Ayiyona abantu nje ngathi abaphelele bonke nge-13 July baphume bonke emahostela wonke belapha eNewtown eparking namusho indawo separking eparking lapha igama lendaba fethu iseNewtown Princess. Ingisi lesindawo singqakayo lesingisi fencing ngathi mashallah Princess. No, indaba ilapha ku13 July. Lapha eNewtown Princess. Sibize nje okay maskandi badedele music maskandi festival. So abantu nje abeze bonke bephume ngomningi babo sizovala iGoli kahle yonke into manje sibuyise eGoli. Okay sisi. Mana ke sisi kunalento lena silapha eGoli uthi imicimbi iba late or imicimbi ayibikho eGoli. Yini kade ezokwazi ukuthi iyenze ukuthi imicimbi wakhona ube up to date. Yes. Because siplanile everything about umcimbi senze more researches ngendaba yomcimbi. Since imicimbi ijwayele ungabibikho la eGoli. Ingekho nje kahle ayikho imicimbi omkhulu ayikho eGoli. So siplane nje kahle we trust ithimba lethu lesebenza nalo ukuthi yonke into up to date. Even manje we doing ama photo shoot yonke into sesizama ukuthi isheshe ukuthi kufika isikhathi se-event yonke into ibise i-right kube ukuthi kusele iviki yonke into esihlelekile ama promotions everything ezosithinta amathikithi yonke into. Amathikithi atholakala kuphi? Amathikithi atholakala eSpa nase Ticket Pro. eSpa uyathola lapha kiosk mawufika ucela ilongani ticket lebadedela bazokubhekela lona. Lakhishwa khona imali actually. Anjani ukuhamba? Athini ukuhambeni? Ukuhamba ahamba impela selokhu nje kuqale last week supposed ne-main post nani ngavela nabaculi abakhona so ayahamba amathikithi. Lapha kuma ama activations nimhlele kanjani ama hostels uhambela abantu bazokhona
lapha ama festival khona ama-teacher aneza abantu campaign yakhona yini yeah okwasema hostela so hambela ama hostela eDube nase Alex enobuhle Alexander besilinde khona nase eGP so vala eGP nase Julius ejama so besikhona yes then indaba yini manje ubuyibuzile nye David iyo activations uzazohamba kanje ama-tickets nzo akhona mhlawumbe lawo mahali uma ngabe yebo ama-tickets bazowawina abantu even on Facebook bazobe wawina ama-tickets ngizobe ngibawinisa kanjalo nama-activations bakhona azowathola kodwa ke ekuneni ithikithi awuzulithola same time because abantu bagcina bayadayisa amathikithi edayiselele abanye abantu so isihlele ukuthi amathikithi mawufika lapha ya so behlele yonke into ngoba benisho ukuthi yonke into ihleliwe masifika lapha ya endaweni yesigameko vele sofika early kunabantu bonke so umuntu ithikithi uzolithola egedeni kukhona uhlelo singalenza ukuthi athole i-tag ethile ehlukile ukuthi uwinile ithikithi kumele abe ne-access ukuthi angene okay ngiyabonga intokazi yizwakala futhi bathini yana lapha kithini lapha mawubheka ukuthi ubiza nyama masayikhumbula ukuthi line up ukhuzani sinaye uMthandeni kube uGatsheni omzukulu ozane efamily obaba ucela zimnike omlabalaba ofihla isikhwele onavigator baba yacathi nje nabanye abaningi so lapha kunalabo abathi abaqhashekanga bayakhala kuthiwa wenzeni ubani yabo leso leso wenzeni ubani ngoba nje uma ngabe ngiqhashanga manje wenzeni manyati ubani wenzeni ubani ingabe lapho ubani wenzeni ubani ukhona nimcimbi nje la eGoli ngoba ngisho yaba khona emlandweni angikhumbuli kuthiwa khona uMaskandi festival eqasha abaculi abangangalaba esibaqashile yabo just there nje kumele samukele ukuthi abeneliseka abantu angeke uzubenelise futhi ngoba egcineni bakhona labaculi bazokhokhelwa akushiwo ukuthi lapha bayodlala noma bayo-actor imovi bayodlala kumele bakhokhelwe abanye basuke eThekwini angeke ungitshela ukuthi umuntu kunomuntu okhala ngomculo waseThekwini ngoba sila eGoli nje njengamanje at this time kade kwakupostwa nge-event abanye akaze befone bekhuluma abanye sabafona sangabathola abaculi sahamba ubhuti had to drive eyobabheka sangabathola yabo abanye babo ngicabanga ukuthi bakude baseThekwini akwazi ukuthi ngiyantshela ngomuntu oseThekwini ekhalela ukuthi qashwe uZanefa la uZanefa la eGoli uzosuka lapha eze la so now nibhekanani nama-ghost ukuthi i-ghost izothini kanjalo naseThekwini mabenza umcimbi iGoli kuba ilabo nalabo abambalwa abasuke bekhethiwe bayazi awubafihleli bangakhala abantu cha bengakhaleli into engekho bayakhala next year bazosichaza futhi nabanye bayakhalisa next year bazoqasheka nami next year bazobe bekhala futhi makhona abangekho kuzobe kuthiwa ubani wenzeni ubani ayithola impendulo so nje aleyo nje eyokuqasha ukuthi bakhala nge-line up inkinga lapho ekhona ne masiqashile laba baculi esibaqashile ne lo okhala ngayo ngibuza ukuthi usulithengile yini ithikithi ngoba ukhala ngalowo mculi nje ithikithi ngicela ukulibona ithikithi uthi hayi ngoba uthi wena nje wenzeni sibanani liphi ithikithi phela angithi wena usupport umcimbi uzoqashwa imali kabani kanti uzoqashwa imali akathi ekhuluma ngokuthi wenzeni ubani athi ngethikithi ake nanti ithikithi ngilithengile kodwa ufuna ukubona ubani ufuna ukubona ubani ushona ngemali yakho phela kanti ufuna ekhokhele ubani lomculo omkhalelayo hayi yabona futhi uyangiphendula into ekwazi uyishika ngakini bakusaba ngakini sengisho ukuthi uyakwazi ukubeka ukuthi isithothi biza kahle ukusakubeka ukhasa ngiqedile cha uqhaze nje uqedile ngamanje nomcako phela inbox not bengazi ongibhalelayo ayisekho indlela esingenza imali iphelile bagcwele abaculi vele shuthi lo mcimbi ngoba abaculi bebangaka nje ama-upcoming artist mangakhi shuthi umcimbi uzoqala ngitsheleke bangakhi-ke abaculi bangempela shuthi lo mcimbi uzoqala ngayizolo ekuseni uzophela ngakusasa ntambama futhi siyokhempa-ke straight hayi ziyabuza sophatha ney'mpahla zokugqoka zoshintsha yebo siyoshintsha sikwi-camp straight no awusineze nje ukuthi mhlawumpe-ke ngosuku okusebenza usuku lokusebenza mhlawumpe uthini kubaculi bafike nini just ukhontrola isimo abaculi nje ngicathi okunye sokucommunicate nabo but
kakhulu kumele befike early. Yes. Kunesikhathi esobe sibatshele sona bebambe isikhathi. Yes. Because indaba abaculi abafuna ukubamba isikhathi makuze umcimbi. Nalo baqala beyophuza nabangani babo bephuze bekhani ifike emcimbini. Yabo. Omunye ubamba ukuthi yena akafuna ukudlala ngoba imani isikhathi afuna. Mangafika ngaleso sikhathi leso sakhe. Shuthi ke uzohamba uyodlala eGP eParkini edlalela yedwa ebiza abalandeli bakhe bedlalela cause angeke simele indaba yesikhathi esingagcinwanga kunabaculi abazogcina bengadlali igcine kube nedrama lapha estage manager ethwala inkinga lapha estage manager 1 2 3 sekuyatrend ukuthi khona abangadlalayo khona abaphuca mic yabo kanti umuntu eziphutha akazi ukufika nokuthi kuzophuca mic umculi ozobe fike late isikhathi singakafiki akayeke ehlalele nje kude esale sebuka nje nabanye or ehlalele ethendeni labaculi or anything ngoba angeke silinde yena nabanye abantu bafuna ukudlala makuthiwa isikhathi esingaka angalike lakhona azobecela impilo uyayibona nje zonke lezi zinto kumele sikhawunte ukuthi kusazocela impilo kusazoba nenkinga yokuthi mhlambe lapha kubuye kuthule isound libe nenkinga kunezinye izinto esingakwazi ukuyicontrol yabo esimele silokhu ngesikhathi sihlele isikhathi sakhona so nje abaculi abagcine isikhathi sizocommunicate isikhathi ukuthi bazoza ngobani nakanjani ngesikhathi ezobe kushiwo ngaso afike umculi bebe sebephelele lapha lento ukuthi ubani ufuna ukudlala kuqala kunobani ufuna ukudlala kuqala ayizukusebenza kusikho ku-wrestling kusemcimbini. Hayi no ngiyayizwa ngane ukuthi kubalandeli kwabancinci bafethu uthengana amathikithi bafethu kunjalo abathenga amathikithi abantu eSpa Ticket Pro actually ngicanti bathanda kakhulu ukuthenga eSpa enye into leyo ukuthenga online amathikithi right wemabhinga nizudliwela imalini online lapha mawufaka ama details akho ayizukumunceka imali so ungalithenga ithikithi online bazokusendela online ufaka nebank ufuna ufake lama details angemuva bayesaba ayizukuthathwa umuntu uzolithola nje ithikithi bazokusendela nge-email so ilink nayo olufunayo ilink soyishare epagini lebadedele lapha iluhlelo entertainment so share ilink yakhona so abantu abambethe ngamathikithi nge-13 July isikhathi asisekho maqala ama-activation uzohamba kufike la ekutheni amathikithi ayaphela bese kube ngazuthi manje nalento yokuthenga amathikithi egedeni futhi ayizukusebenza kahle hle yabo because lapha nisuke senifushana nifuna ukususa ngisho ucingo siyanazi phela mase nifuna ukususa ngisho ucingo ngaphethe imali abanye bengaphethe imali mase bephuzele inkosi yogoloko yabo bese bephusha ucingo lapha ayizosebenza kahle hle indaba ofuna ithikithi ngaphandle mawukuthi asephelile esekuze kuba late aphelile nje njalo ngoba kushiwo manje cela nithenge amathikithi akukho lokuthi uzofika ulithenga lapha i-VIP yakho ime kanjani i-VIP it's 500 yes athebuli ngiyabona khona i-VIP ile i-15k so accommodate abantu abayi-15 angathi 10 yes 10 abantu abayi-10 leyo izobe inama enisi noba ubona ngizobona phakathi kodwa nje amafeje azobekhona then i-VIP ngithenga ithikithi eli-1 inhlanganisi so lapho ngizocommunicate ngenamba le ekhona lapha kuma-posters e-VIP kanjalo ne-VIP futhi wenza njalo i-VIP inani i-VIP A1 khona isingle VIP le 500 eyakho i1 then khona i-VIP le emihlanganisayo ngicanga ukuthi le sho le ka10 khona ile abangaphuza ka 6.5 angani so le abaphuzayo abantu abawu10 bazothenga itafula belokhunga kunezinto zakhona nakhona futhi ehlukene kanjalo yipi le ka 6.5 nayo futhi abantu abangaphuzi le kuzobe kukhona izinto ezikhona amafeje futhi nakhona abo ngicabanga ukuthi kanjalo madiyaza futhi asibonga sivalise emakhaba futhi benhlele intokazi lapha yakwaManxele unomcaco cici kusho njalo ke bafuthi baba yini emakhaya ningakhohlwa futhi usilandela nilandele iMaskandi Podcast Show nilandele ipage leluhlelo entertainment khani nizokwazi ukuthi yonke ama-updates abadingi uzothola khona yonke into bafuna uba nje manje inqola iyahamba siyahamba isitimela simi osiyomshayisa uma endleleni yaso siyabonga bye bye.